Sa sawubona sisi kunjani? Bengisacela kubuta nje umbuto kancane ukuthi engabe lo wakho ufana namuphi? Hayi ngoba wena ekugcineni utawuphetha sewuthi bafana bayafana. Impela abafana bayafana netinja. Lithambo balidla liphela umsoco macedze balishiye esikhotheni. Ngicedze nikhohle nanini besifazane ukuthi asilishiyi mangabe linemsoco lomnanzi siyalimbela siligcine leli kusasa siyovusa ngalomuti. Hayi sawubona sisi kunjani? Bengisacela kubuta nje ukuthi engabe lo wakho ufana namuphi ngoba ekugcineni tawuphetha sewuthi bafana tinja empeleni ke bona bayahluleka kunetiswa ngilabakutholako njalo ngekushona kwelanga bafuna kodla kwakamakhelwane macedze nikhohle ukuthi inja la idla khona iphakele kamnanzi ayishiyi ishiye emva la ingatholi khona kahle ugadze kuthi ngihlale kanjani ngumfana ubunganginiki le ngikudzingako hayi iqiniso ngiyavuma nilati nina besifazane sina sinetiswa kulala nawe noma besingalalana silalelane sihlalisane ndzawonye lokho akusho ukuthi lithando lethu litawuchuba chuba kona ukuthi wena nayo inhlonipho uyangithobela yini empeleni ke kuchuba kona kutehlisa uxolise mawonile hayi Sawubona sisi kunjani? Bengisacela kubuta ukuthi engabe lo wakho ufana namuphi kulabafana bonke ngoba ekugcineni nawe utawuphetha sokuthi bafana bayafana abafuni nesithombe saNelson Mandela empeleni ke nesengwenyama inkosi uMswati wesithathu abafuni nekusikhokha neze uthi ngibhadale kanjani ngibona ukuthi lesiselo asinawo umsoco ngifose buhle baso buqalu ngakubona ukuthi cha siyakhathitela ngekufika kuso ngabona ukuthi hayi le nto le ngiyitela yikho lana kuyafana nekudla umsobho emathumbu lochithekelwe inyongo ayi kubuhlungu angifuni kukufihla lokho sawubona sisi kunjani engabe lo wakho ufana namuphi kulabafana labakhona ngoba ekugcineni tawuphetha sokuthi bafana bayafana umfanisana muphi lo wakho ngoba phela nguwe lotonelako wena uma utawuhamba ngekushona kwelanga ugadze kubuye ebusuku bese uthi mina ngithule ngithule kanjani ungilimata inhlitiyo ulindzele ukuthi ipholiswe ngibani lamanxeba lowavulako kule nhlitiyo yami hayi nine besimame macedze niyakhohlwa ukuthi bafana ba-understanda noma nonile baqolise noma nonile batehlise noma nonile kepha lokho ngeke nikuvume ngoba nithi nine madoda ahlezi asebenzise amandla ngimali amandla lenikhuluma ngawo uma ngabe nina ndawusebenzisa umthetho etikwabo hayi sawubona sisi kunjani engabe lo wakho umfansa namuphi solo ngimile nembuto hayi bo ngicela ungasangiphenduli soda ngilinzana ngibuya imbongi lehluleka kuthula smooth the poet.